ungakuzwa nje sendele umola bingelele ngohlelo siyezwini lelo solizwi yengathi ke kalena kena udriver wale nkonzo kodwa ngokubuka isikhathi sizoyidrayiva nje sonke kodwa ngokulandelana ngokuhleleka asifundizwe siyafisa ngoba siyazi kunesikhathi esofika bese nithi nina seniyakhuluma
incwadi efana nale kwabaphethe amabhayibheli 14 kuJohane. Khona bonke abantu abalendlini bezoshumayela. Ngoba yena ngiyengibeze bese empompini bekhamanzi. Bathi akwangitshela ngo John 14 iklabishi. Amen. Okusho ukuthi incwadi kanjani? Abayijwayele incwadi ekhona nabo sanibonani madoda. Sibonga uProfeti ukhona. Amen. Uma kulayini social osukwini lakhe lokugcina haleluya bazalwane ke nathi sasibingelele nje bangcwele masingena sifica abazalwane sebekhona nathi sizobubula haleluya bazalwane esingahlulwa izilwane bangcwele sithi mayidlula la esinye sibelele khona bangcwele bese sibubula haleluya bazalwane asikwazi ukwenza ngathi asibonile noma asizwile haleluya bazalwane ungafunde umbone beyicontrola ngendlela haleluya bazalwane noma iqondisa ngendlela nami ngiyengifise lokho bangcwele ukuthobelana ngoba masifika kulezi insuku noma ukuthobe nazana nomfowenu bangcwele kodwa mase kukhona labo baba haleluya sekukhona nalabo mama kusho ukuthi kusuke kungasadlalwa haleluya bazalwane kusuke sekushintshile ukwenza haleluya bazalwane egameni elihle nje lenkosi uJesu ngokungakhulumoni mezosithatha nje basibekise ezweni bangcwele lo mphefumulo ngoba lapha sisemvuselelweni haleluya bazalwane kunzima phakathi kwekhaya kodwa sizovuselela lokuncane kodwa okusazofa haleluya bazalwane ubukholo lomuntu uncane ungangekristali lenhlabathi haleluya bazalwane uzumzalwane ethi ngakika manje kwalokukholo haleluya bazalwane bese ngibheka ulwazi lakho oluncane haleluya bazalwane ngoba nathi asilazi izulu kodwa sikhomba indlela sifana nebhodi sikhomba indlela nje bangcwele ekhaya ezulwini ukuthi idinga umuntu ozosebenza idinga umama ozosebenza haleluya bazalwane ilokho nje bangcwele nami ngithi ngibingelele kakhulu nje ibandla bazalwane ngibingelele umphakathi omakhelwane ihlobo abangani sesitele konke bazalwane uthe ubaba makunebungule ekulumayo ngicifizele lapho haleluya bazalwane ngoba lenkonzo isizile namhlanje lespring esisihluphayo ngiyambede soke sithi ukusixolela sibona kusasa ntambama haleluya bazalwane ngoba kuye kube nespring esinkinga haleluya bazalwane haleluya uthi ukuthi ngathi kuyonakala phela ubuthobo haleluya ilokho nje bangcwele lokubingelela bazalwane sifilo baba basambise basiselizwini ngathi bengathoba nje bazalwane sithobelane kakhulu bangcwele uma sinelo umsebenzi kusuke kudingeka masizothe konke sikwenze ngendlela
Ngamelo khona ngithula amaphosa. Amen. Yabingelela kakhulu. Yafisa kakhulu ngibheka isikhathi ke bantu bami. Angithi manje sothi sisathi singene ezwini bese kuthi 12 o'clock. Amen. Amen. Njengamanje 7 minutes to 12. Amen. Kamela mathathe ngayisele ngiyogama ababhilivayo bengikhuluma ngokukholwa hayi lokukholwa nicabangayo ngokukholwa kwalabantu abayitshela ukuthi sebeyakholwa ngikhuluma ngokukholwa ukuthi ngiyabhiliva ukuthi namhlanje sekumhla 25 angithi yakho 25 suholi ngabonga uNkulunkulu siyakholwa ukuthi umhla ka 25 ngoba basingakhuluma ngokukholwa lokhu la endlini la mhlambe kophuma mhlambe engaphumi umuntu namfundisi amen mhlambe ungaphuma senathi nethimba leli lakhe ahleli nalo amen ngoba bona bakaqondi babumbatha ukuthi emhlabeni kwenzakalani amen angithi silana nje ushiya umakhelwane wakho usutheni kuyena kodwa bambani kodwa ushiya umakhelwane wakho ephonsa amanzela isiwakho wathi awumbheke kodwa makabonga uNkulunkulu manje masoka khuluma ngaloko kukholwa wekhombo kwakanjani nawe ndokuhlela ngoba singabuzi angithi wena uhambile wahamba indoda sibuza ukuthi kodwa uyakholwa yini nje ngizongasheshe ngibalekela ukuma lapha ube ngazi ukuthi ngifuna ukuma la ngoba sonke sila amen inkulumo yokuvalelisa kukaJesu number 1 ukholo lwami wanyukana ukholo lwami Nkosi bengenzela ukudlulisa kumuntu omdala amen bengenze dadlule bese siyafunda
UkaJohn isahluko 14 ivesi ngelokuqala sizoma la umoya uholela ukuthi asime khona nkulumo yokuvalelisa kukaJesu. Number 1, inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani ngoNkulunkulu nikholwe nayimi. Ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Uma bekungenjalo bengiyakunitshela ukuthi ngiya ukunilungisela indawo. Nanxa ngiya ulungisela indawo, ngobuye ngize nginibuyisele kimi, ukuba lapho ngikhona nibe khona nani. Nalapho ngiya khona niyayazi indlela. uThomas wathi kuye, Nkosi, asazi lapho uya khona. Nkulunkulu wethu sesilapha leli tende, Nkulunkulu wethu bana wakho usekhona Jehova, sizoqhuba inkonzo yakhe. Namanje Nkulunkulu wethu simema wena kuba Jehova imanathi mana nalo mndeni Nkulunkulu wethu uqinise ngezwi lakho besazophatha uhlelo kuneyikhuluma Nkulunkulu wethu enhlizweni zazo. Nkulunkulu wethu utshala lo moya wokuthobeka nokuthobelana moya ingcwele. Namanje ke Jehova asikwazi ukuma ngaphandle kwakho Nkulunkulu wethu, ingakho sisondela kuwe sithi qhubeka njalo ndoda yamacebo, qhubeka njalo ke Nkulunkulu wethu. Inkonzo isazoqala kuze kuba iyophetha Nkulunkulu wethu. Simema wena ke qala nathi manje naphakathi apha. Wena Nkosi yazi, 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 wena Nkosi ake sihlabelele kube ngazi ukuthi thina siyaphi. Isikhathi lokulinda isisebenzi zikhona izisebenzi. Amen. Kodwa ke ngekunyalala ekhaya. Amen. Kophela iCD. Amen.
ngegunyalala ekhaya base ngamthumba omunye aqhubeke nohlelo unless ukuthi ikhulumi zona ke azikho zona zila zikhona nomphathi wohlelo. Amen. Makabonga uNkulunkulu. Ayike bengathi sideliver. Amen. Sisalindi baqhubeke behlabele. Amen. Thula moya wa, thula moya wa. Angazi ukuthi kuphi kanti ukududuze sizokwenza. Kithi thula moya wami, thula moya wami, thula moya wami, ulale Jesu. Kithi thula moya wami, thula sithatha nje umuntu angabazi abesho nokubala. Amen. Manizwa kuba khona la engathuba nefundo noma nekhoma ningambiki akazame nje phambi kwabantu bengithi ke ngizozenzela. Amen. Kukhulekile nje nejazi engathi ishukini into ebalekile ingoba sikule nkonzo yomntwana. Amen. Engayifuni-ke into enomsebenzi kaNkulunkulu bengazi ukuthi inabantu abangaqondi wesisilo umphethe uhlelo akukuningi nje wena uzawufunda okubhaliweyo. Amen. Thina bazalwane njengebandla simnikele umolalo ukuthi thina mayeqeda ukusho mayeqeda ukukhuluma thina sihlabelele verse elincane aqhubeka afunde akhulume manje hlabelele isikhulume sihlabelele masiqeda sikhulume sihlabelele nathi simlekelele ekuphatheni lolu hlelo sesithandazileke yolekelela naye basumi ibandla lonke abala ekhaya bathuze ozofunda umlando bafunda umlando bese kuqhubeka emva kwalokho ke. Amen lenkosi. Hallelujah. Thule bandeni. UNkulunkulu sasigcinile osukwini namhlanje. Kwi-item elandelayo sizocela ozosifundela umlando okuwuMessi Simkhize. UBhekizitha Wiseman Ngcobo wazalwa mhla zingu-29 September 1987 ezalwa uNomvula Ngcobo noMzobanzi Ngcobo naye ongasekho emhlabeni ezalwa eHammersdale. Wafunda amabanga aphansi eFendel Combined School. Amabanga aphezulu wawaphetha eDelview Secondary School. Udlule emhlabeni esebenza kwa Safa City team leader wama EPWP ePhoenix Ward 48. Ube nenkampani yakhe yonogada ezikoleni ePhoenix
i-Africa Rise. Aphinde abe ne-NPO, i-True Life Youth Organization. Usishiye emhlabeni zingu-18 May 2024 eneminyaka engu-36. Ushiye emhlabeni umama wakhe, umfowabo oyedwa, odadewabo ababili, abantwana bakhe abathathu, abashana bakhe abahlanu kanye nomzukulu wakhe oyedwa. Lala ngoxolo pholobo, hlonishwa, ube yidlozi elihle njalo. Siyohlale sikuthanda futhi sikukhumbula. Secondary School, Miss Ten. Ngisukuma nobingelela abafundisi ukulandelana kwabo. Ngibingelele omama mfundisi esinabo lana ngaphakathi. Ngibingelele bonke abantu abakhona enkonzweni kamhlonishwa. Ngibingelele umndeni. Mase ngiyambingelela naye umhlonishwa. Lo phambi kwenu uMiscele wasePhoenix Secondary. Umhlonishwa mina ngimaze ngifika esikoleni bekuyi-2020. Mangifika vele isikhathi se-COVID. Siyazi ukuthi kuvula ikole after COVID. Kwaqala kwavula othisha bodwa, kwawumakulandela abafundi futhi nakhona abafundi ba-matric kuphela. Sibe nesikhathi esiningi-ke sokuthi sisichithe ngaleso sikhathi leso ngifike esikoleni. Ebuye ngisize-ke angithi sesavala ukuthi sishaye abantwana benu ngoba niyasibopha vela ngithi. Umhlonishwa-ke bengimsebenzisa mina ngoba bezongihlupha umntana ngimcebe umhlonishwa, umhlonishwa uzoyishaya ingane ngeke aboshe umhlonishwa ngoba vele umhlonishwa yini umzali naye. So engisiza kakhulu ezingane ngingasubmit nomsebenzi on time. Bengale ngivisane ngibhala ilist masoka ama-exam ngisho ukuthi ingane uzoyifica liphi iclass. Afike-ke ngeke ngisho bezimsaba bezimhlonipha umhlonishwa ingane. Afike umhlonishwa kulelo class ayibiza ingane angakhuluma into eningi ngathi ufike e-ofisini lami. Iyothi ingane iqeda kwi-exam la iconducting umhlonishwa. Iphuma lapho iya ofisini lamhlonishwa kanti isilinda amaphepha ami kumele ibhale i-task. Umhlonishwa angiqoqela ama-task. Ziphaseka sizame kanjalo ingane zeni ngoba ayithandi ukufunda iqiniso lelo. So nje bafethu ngilahlekelwe. Siyisikole umhlonishwa usithandile isikole sethu wasisiza in terms of discipline ey'ngane kakhulu ngoba ziyadelela zinjalo but umhlonishwa iy'ngane bezimhlonipha ngoba zamqamba ngomhlonishwa nje. So siyi-Phoenix High uze wahamba last year. Kubuhlungu nasey'nganeni Nkosi yami ngihamba umhlonishwa but still besisafonelana umhlonishwa esela yasebenza khona angifonela nge-video call isikhulume nje bese singaphezu kwama-colleagues nomhlonishwa sijwayelene nje kakhulu. So nje inhliziyo yami ibe buhlungu ngokuhamba kamhlonishwa. Ngimeme emasoteni amathathu wathi angisondele kube nomama ngobani befuna ukuthi ngizobanceda ukuthi thina xazululeke inkinga esikhona ekhaya.
ngifikile kuyisonto nayo bathi ngafike ngahlala phansi nayo mshana nayo dadewethu bekho into lento ayishoyo ngomlomo wakhe angikhumbula udadewethu emphikisa kuyona ngoba wathi malume ngicela ukuvula isifuba sakhe ubheki sisebenze naye unikisi abantu bebaphethe basefacility abantu bekade uyena leader kuthina bekusupervisor kuthina sithe masizwa ukusebenza ukuthi kwenzakale lokho kwenzakale siyesamangala kakhulu because thina bese expect ukuthi sazombona futhi makuthiwa usayine register kuba umuntu besayinisa ama register njalo emsebenzini and kuwumuntu ohlezi ebeka abasebenzi phambili before abeke yena and njengoba silahlekelwe kakhulu yena ubheki silahlekelwe mapholo uhlaliswe inhliziyweni zethu baba Maypro bengimbiza kanjalo ke mina Maypro hayi mfethu lale ngoqolo dala ngoqolo mfethu nabo basebenzi bakho labakubhalele into encane On behalf of our entire EWBC facility, we would like to express our sincere condolences to the family. Today we come together to remember and honor us. umhlonishwa ibhuda mhlomo akekho umuntu obesimele njengomhlonishwa esikoleni ubesithanda njengezingane zakhe futhi ubezama ngayo yonke indlela ukuthi ebe nathi ubezama ngayo yonke indlela ukuthi umhlonishwa esifake endleleni at the same time esikhombisa uthando usimele kakhulu singane sesikoleni ubengafisa ukuthi esibone singenayo impilo kodwa ubefisa ukusibona ukuthi sibe notho ubehlezi encourage ukuthi senza kangcono futhi ubehlezi esithanda nanoma yini mesaje ukuthi sinenkinga siyazi ukuthi sizoya kuyena umhlonishwa simbikele idaba lethu mase sizohlezi ethola isolution.
ngiyaenjoy kakhulu ngathi ukuba nayo. Ngabe ngishila kuphi okuningi ongakusho ngaphandle ukuthi ulale kahle mafoni ulale kahle. Nabo-ke sebeqalile bathi lehlanga lungehlanga besibone kahle isehle sisehlele la ekhaya. Sanibona ngilapho phambi kwenu ngizothula indaba ngendoda ebeyinsizwa kodwa engayona insizwa kodwa ebiyinsizwa iphelele. Angisho kabi kodwa lo muntu esingaye lana ube usingaye. Ubephila nawo wonke umuntu eyo yonke into enhlizweni zawo wonke umuntu. Ngikhuluma ngensizwa yaqanjwa igama kwathi umhlonishwa hayi ngoba ilixosha ngoba idinga ukuhlonishwa. Ubemazi omunye umuntu bengakubukeli phansi noma ekubona ukuthi ungakanani kodwa ubekuphakamisa. Ngikhuluma ngomuntu obewubaba obewumalume obeyingane kumzali. Kodwa thulani ngakhali ngoba leli inxeba elidala nje liyabhibha. Ngoba sonke siyazi ukuthi la emhlabeni khona la sofa khona. Kodwa ukuthi yena ngasho ushasha washiya saneyinhlelo sokuthi sifuna ukuphila naye. Kodwa sisala sesithula ngoba yena ubemthanda umuntu ojabule. Ubengafuni ukubona omunye umuntu ekhala noma ephatheka ubengabenzela noma yini. Ngikhuluma ngomuntu engimaziyo obengafuni ukungibona ngikhala. Angisho inganekwane la kodwa ngingixoxela indaba ngisho insumansumane. Ngikhuluma ngomalume wami umhlonishwa. Ingane ehayi zazithi uBuddha Mhlo. Mani la nonke nyamazi futhi akekho ngamazi. Njoba silana size kuwena malume. Zothi lala ngoxolo. Amene ehole. Amen. Sanibonani. Ngingakasho lutho ngizodedela ithuba Archbishop yethu Shabalala babingelele abazalwane before siyezwini. Amen. Awube sibandile. Amen. Sixolisa abazalwane ufuka lethu sesiduke kababe sifuna la. Mina ke sibonga uShabalala ngisuka eMaritzburg. Umndeni wami umfana wami lo lela pastor. Amen. Hallelujah. Amen. Sisho lutho bazalwane. Sikholwa wona lutho. Bakufuka ukufa siyodlula. Amen. Siyabonga abangcwele. Bona athe makhunjula isikhathi isikhathi sakhe sifika sakhona ukuthi silithole ithambo lakhe ngoba khona okuze kube imandla bangenayo iclosure abazali ukuthi kwenzakalani ke ingane zabo kodwa sina sibe nayo lo nhlanhla ukuthi ngisho ngathi uyakhumbuleka kodwa sase siyalazi ithambo lakhe ukuthi siyolibeka ayikho into engayisho mntakamani yazi ubuhlungu ngisho thina singathi ubuhlungu kodwa wena umthwalela imali ubuhlungu kakhulu kodwa into engiyithandayo ke ngawo ukuthi uyazi ukuthi makufika ikhathi enjengalezi kufuneka ucashele futhi uzifundisile izingane zakho ukuthi kufuneka kwenzeke kanjani njengoba simbona noBheki uthe mayingena walibamba ivangeli uBheki ubelibamba ivangeli aze wathelela einganeni zakhe
Ngiyabonga ukuthi ushiye ingane zakhe ezifundisile wayikhombisa ukuthi kahle kahle mina ngangicele lokhu mama. Angizukusho lutho ngicela Zanele okuvela ukwenza enganeni kaBheki. Ngoba ngeke ngiqamba manje ngazabafowenu ngithanda zonke ingane esegcekeni. Indima tuyidlala budlala indima kaAnti. Manje awusezukudlala indima kaAnti usuzodlala indima kaBaba. Ngisho kungathiwani, ngisho kungathiwa kuthiweni ngoba ingane sazohamba ihamba ikhule. esayisungula, I think it was 2006 esayisungula sobaba ePhoenix ukuthi madoda ayesibe nenhlangano yethu nje sohlala nje sibhunge noma unenkinga ekhaya ukwazi ukuthi uzithina sikwazi ukuthi sixazulule inkinga yakho whatsoever nokuthi sikwazi ukuthi sibekele imali into enjalo phambi kwahamba safama madoda ethu kube umntwana akade ezithobile ubengakwazi ukumsiza kuhle kububi ubekhulumela phansi ngaso sonke isikhathi khona kuhamba kahle ayikhiphe nayo uyenzile into okufanele uyenze emhlabeni bonke abantu bakhala ngawo ngosibuza ukala zonke na ukhulule lo mfo eklini naye ala mama wakhe uyobuza ukuthi akakwelethi ekhaya ngabe uBheki akamkwelethi lo mama ekhaya uthi mama cha akamkwelethi lutho masikhuluma ngesikweletu sikhuluma ngokondla ekhaya sikhuluma ngemsebenzi eBhekika uthi cha ngiyabuya ngizanapha kulesi silili ngizofuna iO yakhe zero tolerance wakhe isithandwa sakhe bathi ke asikho khona uma wabantwana ovele sekunomkhathi angibuzi lutho ke yena ayikho into engizoyibuza kuyena akakwelethi ngifuna ukufunda lezi incwadi ukufunda wena ulalele bese siyathandaza bese
akakho noyedwa wathina ozibulelayo akakho noyedwa ozibulelayo ngoba siyadlela inkulu usalibuyisela maye khona manje moya ke lapho-ke noma siphila noma Ajabula lapho bethi kimi masiye endlini kaJehova izinyawo zethu sezini emasangweni akho Jerusalem. Sibu